non fighting Ghostbusters Canada. Givugile Kezilako Gemina
Amen. Shoko engikhuluma ngaso namhla sithi lokhu kukholwa kusisabi. Lokhu kukholwa kusisabi. Ngizofunda incwadi yamaHubo 31 verse 6 kuya 8. AmaHubo 31 verse 6 kuya 8. Ngiyabazonda onkulunkulu abayizwe, kepha mina ngithemba uJehova. Ngizakwethaba ngijabule ngomusa wakho, ngokuba ukubonile ukuhlupheka kwami, wazinaka izinsizi zomphefumulo wami. Awunginikelanga esandleni sesitha, wazimisa izinyawo zami endaweni ebanzi. Amen. Kule nkulumo ngithanda ivesi lithi ngiyabazonda onkulunkulu abayize. Ngake ngakhuluma ngale ncwadi esikhathini esiphambili kwaku-2011. Sasinikezwe ingilosi, iy'ncwadi ey'ningi siyaye siyifunde sisuke sinikezwa ingilosi. Kodwa-ke angikhulumi nganamuhla, ngikhuluma ngesihloko esithi lokhu kukholwa kusisabe. Impendulo yalokho ithi lokhu kukholwa kusisa ezulwini. Amen. Lokhu kukholwa esihlangene ngakho kusisa ezulwini. Ileyo nto abantu okufanele beyazi abezela ukuthi lokhu kukholwa akukhona ukukholwa kwasemhlabeni, akukhona ukukholwa kwabantu basemhlabeni. Kungakho kubalulekile ukuthi uma ungena kulokhu kukholwa ukhohlwe izinto zasemhlabeni, uthande izinto zasezulwini, noma uthandaza ucele uthi uNkulunkulu, ngicela ukuba ungiphe inhliziyo yokuthanda izinto zasezulwini. Ngicela ukuba ungiphe inhliziyo yokuthanda izinto ezithandwa nguwe. Ngicela ukuba ungiphe inhliziyo noma umoya wakho ungasuki kimi. Baba, noma ngokwenyama sihleli lapha emhlabeni, kodwa asibona abantu basemhlabeni, singabantu basezulwini. Uma ngabe sihamba ngendlela kaNkulunkulu, asibona abantu bala emhlabeni, singabantu basezulwini. Yonke into esiyenzayo
sicontrolwa ezulwini asicontrolwa emhlabeni. Angazi noma nonke niyakwazi lokho ukuthi njengoba silapha asibona abantu basemhlabeni, singabantu basemhlabeni ngenyama, kodwa sesikhethiwe kuba sibe ngabantu basezulwini, sikhethiwe kuba sibe ingxenye yabangcwele noma selapha emhlabeni. We are here to recruit people abafuna ukuba bebe ngabasezulwini. Ingilosizele lokho ukuthi izo recruiter, to recruit people ukuthi ibapha abantu abafuna ukuthi beselapha emhlabeni bephile impilo yasezulwini. Ibapha abantu abafuna ukuthi bengabayiba abantu basemhlabeni. Bakhona abantu ngezathu ezahlukene abathi noma sebekuleli bandla bengabayiba abantu basezulwini bebe abantu basemhlabeni. Washo njalo ubaba ilanga esikhathini esiphambili wathi njengoba silapha, wayekhomba amaNazaretha, wathi njengoba silapha nje sehlukene kathathu, wathi kukhona abantu basezulwini njengoba silapha, khona abantu basezulwini. Nami sengiyabazi abantu basezulwini ukuthi umuntu wasezulwini unje. Wayesethi bese bakhona abantu basemhlabeni, wathi noma befa angeke bezulwini bohlala lapha emhlabeni. Wachaza-ke kabanzi konke lokho. Wayesethi khona lapha phakathi kwethu khona abantu basesihogweni abayothi uma befa besesihogweni. Wathi noma bengaba amaNazaretha kodwa noma bengenzani bangabantu basesihogweni. uNkulunkulu engabasebenzisa nje lapha nalapha kodwa bona bangabasesihogweni. Into-ke eyayenze umuntu ebe ngasesihogweni inhliziyo. Inhliziyo yomuntu uma ngabe ingazange yashintsha, ngisho engakholwa akakwazi ukuthi ebe umuntu wasezulwini. Inhliziyo yakhe iyemphikisa ithi mina angisiyena wasezulwini, mina ngiwasesihogweni. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi ngaso sonke isikhathi umuntu nomuntu azibuze ukuthi ngisima kanjani kule ndawo, ngoba mhlawumbe ngenxa yey'nhliziyo zenu kukhona into eniyikhohlwayo ukuthi la sisezulwini, la asisodwa. Uma ngithi lapha sisezulwini, lapha sisodwa, angikhulumi into engiyikholwayo, ngoba kunomehluko phakathi kokukhuluma into oyikholwayo nento oyaziyo. Njengoba silapha thina sikhulumi izinto esizikholwayo, sikhuluma izinto esizaziyo. Sifana nabaprofeti. Asibona abaprofeti kodwa siyafana nabo ngokwenza, siyafana noMose. Siyafana nabaprofeti ngoba silapha njena yonke into esiyenzayo we are directed from heavens. That is a fact ukuthi we are being directed from heavens. Ayikho into esikwazi ukuyenza without being directed from heavens. Futhi njengoba silapha thina sibhekwe abantu basezulwini, nalokho futhi asikholwa, asifundisile, siyakwazi, sakutshelwa mhla siqala leli bandla kwathiwa-ke njengamanje anisahambi nodwa, senihamba noNkulunkulu, nihamba ney'ngilosi. Kuney'ngilosi eziwu-7 ezinibhekile. Lokhu ba sibhekwe ziy'ngilosi hhayi ngoba mhlawumbe singcwele, mhlawumbe singanasono, kodwa uNkulunkulu ubheke into yakhe, ubheke ubuNazaretha. Ngakho-ke uma unikeza umuntu into yakho, uyabese umnikeza ama-security guards ukuthi akambheke. Umuntu bese ecabanga ukuthi kubhekwe yena. Cha, kubhekwe lento oyiphethe. Hayi ukuthi kubhekwe thina, kodwa kubhekwe lento oyiphethe ukuthi lento oyiphethe ayingalimali. Uma ngabe uhamba njengoba nibona iy'moto ey'nkulu zihambisa imali
zihamba nama security guards aphethe ibhame ezinkulu. Hayi ukuthi kubhekwe udriver. No, kubhekwe imali. Lama security guards abheke imali. So njengoba kwakhishwa ingilosi ezu7 kuba zisibheke, hayi ukuthi kwathiwa zisibheke ngoba kukhona into ebalekile kithi, kodwa kwathiwa zisibheke ngoba siphethe into enkulu kaNkulunkulu. Amen. Lokhu ukuthi kwehliswe ingilosi izohlala nathi, hayi ukuthi kwathiwa ayohliswa ingilosi izohlala nathi ngoba siyinto enkulu, kodwa kwathiwa asizohlala nale ngilosi ngoba siphethe into enkulu yasezulwini. Kwathiwa awukwazi ukuthi unike laba bantu lento ukuthi abenze lento bengabhekiwe, benganawo ama security guards asezulwini. Awukwazi ukuthi unike laba bantu ucabanga ukuthi lento bazoyenza. Hamba wena uyobheka ukuthi lento yenzeka kanjani. You direct them. And that's why ngithi leli bandla lasezulwini, noma ngabe sisesemhlabeni, kodwa asiphili impilo yasemhlabeni, siphila impilo yasezulwini. Ngoba yonke into esiyenzayo senza into esitshelwa ezulwini ukuthi manje yenza lokho, wenze lokho, ungakwenzi lokho, uhambe kanje, ungahambi kanje. Manje na-ke njengoba sithunyiwe ukuthi sizokhuluma le ndaba kaNkulunkulu, asibhekile ukuthi nibe amalunga, kodwa you are there being recruited ukuthi nawe ugcine ungayonje i-customer, kodwa futhi uyi-representative yasezulwini. Ngiyakuzwa lokho. Ngoba umsebenzi mkhulu, kodwa izisebenzi zincane, washo njalo uJesu. Wathi umsebenzi mkhulu, kodwa izisebenzi zincane. Ukhona-ke into okufanele ukuthi niyenze ningaphumi uNkulunkulu. Ayikho into uNkulunkulu oyizonda njengokuba ukhonze omunye uNkulunkulu noma abanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. KwaHulumeni khona into okuthiwa i-treason. I-treason icala layo li-serious njengecala lokubulawa. Uma utholakala ucommita i-high treason, isigwebo sakhona intambo noma udilikajele. Why? Because i-high treason isho ukuthi uthi uselokhuzeni uyi-citizen yase-South Africa, kodwa ungethembeki. Ufana nama-spies. Ama-spies, icala lokuspaya kuHulumeni uyabulawa ngokuspaya. So necala lokuthi uthi ulokhuza ulapha kodwa ungethembekile khona ube uhlangene nabanye uNkulunkulu, that's high treason, uyabulawa. So na uNkulunkulu akufuneki, nanso into ufanele, akufuneki ukuthi ula utholakale usukhonza abanye uNkulunkulu noma ngayiphi indlela. Uma ufunda kuDeuteronomy 18 verse 9 kuya 18 noma ngazi kwafunda onke amavesi kuthi makungafunyanwa kuwe umbhuli noma ohlola imihlola noma owenza imilingo noma umlumbi noma owenza isiphonzo noma obhula emadlozini, ngokuba ilowo nalowo owenza lezo zinto uyisinengiso kuJehova ngenxa yalezi zinto.
Ngiyakuzwa lokho. Ngokuba owenza lezo zinto uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakhe. Mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho ngoba lezi zizwe ziyabalalela abahlola imihlola namadlozi. Kepha wena uJehova uNkulunkulu wakho akakuvumelanga ukwenza kanjalo. That is the key. uJehova uNkulunkulu wakho akakuvumelanga ukwenza kanjalo. So ke njengoba ngithi singabantu basezulwini asivunyelwe ukuba sitholakale noma ngayiphi indlela sesikhonza into uNkulunkulu ongasivumelanga ukuba siyenze. Asivunyelwe ukuba senze into uNkulunkulu ongasivumelanga ukuba siyenze. Uthi ke uNkulunkulu mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho ngoba lezi zizwe ziyabalalela abahlola imihlola nabanamadlozi. Kepha wena uJehova akakuvumelanga ukuba wenze lezi. Lokhu sihlale sikhuluma kodwa ngeke sikuye ukukhuluma ngoba ibandla lamaNazaretha lawa ngalokho. Lawa ngalezi zinto. Amanye amabandla awa ngezinye izinto kodwa ibandla lamaNazaretha liwa ngaleyo nto. Ngiyafisa ukuba ngikhulume lokhu kukhuluma. Lokhu kukhuluma ngibheksekini. Kodwa futhi ngibhekise kubo bonke abantu abalalele lenjumayelo noma bakwamanye amathempeli noma bakuziphi indawo ngibhekise kubo lokhu kukhuluma. Ngithi leli bandla akusilona ibandla lasemhlabeni. Leli bandla libandla lasezulwini. Leli bandla alakhiwanga umuntu wasemhlabeni. Leli bandla kwathunywa ingilosi ukuba ize lapha izolakha. That is a fact. Ngazi ngisho idate ngisho isikhathi eyafika ngaso ingilosi ukuthi ithunywe ezulwini ukuthi angakhe leli bandla. Leli bandla liholwa ingilosi. Leli bandla likhonza uJehova kuphela. uShembe umprofeti wethu, uJesu umprofeti wethu, nabo bonke abanye abaprofeti wethu. Kodwa leli bandla lalethwa ingilosi ukuba libe libandla elikhonza uJehova kuphela. Lokhu kukhuluma engikukhulumayo noma ngingasekho emhlabeni ningakushintshi. Ningakushintshi. Ukuthi leli bandla ezithisi libandla okwehla ingilosi ezulwini, ithunywe ezulwini. Yathi ithunywe uShembe ubaba ilanga ukuthi akazomakhela ibandla elikhonza uJehova kuphela. Hayi ukuthi njengoba ngistressa indaba kaJehova is my view or my opinion. No. Kwafika ingilosi, that is a fact. Kwakumhla ka4 kuJanuary 2010. La ekhaya kwakula ekhaya. Lapha eyafika yathi ngithunywa ngubaba ilanga uthi angikutshele ukuthi makhele ibandla elizokhonza uJehova. Kodwa leli bandla ulifundise ngendlela ubaba owayefundisa ngayo amaNazaretha. So that's why kuleli bandla you cannot separate uJehova nomprofeti uIsaiah. Because lokhu kufundisa izwi elavela ezulwini lathi
niyofundisa uJehova, niyofundisa ngoJehova, niyofundisa ngomthetho kaJehova njengoba kwakwenza umprofeti uIzashembe efundisa amaNazaretha. So that is the mandate esinayo. That is the mandate enginayo. So umuntu uma enikezwa imandate akasuki kuyimandate. Akasuki umuntu kuyimandate. Njengoba ebesho nje umshumayeli ekseni, umsebenzi wami is to teach. So I teach kuma Facebook, ngiteach emsakazweni, ngifundise yonke into. I don't sleep. I teach. Because that is my duty. That is my mandate. Efanele ngiyenze ngize ngihambe emhlabeni. Labo abangakwemukeli lokho anginendaba nakho. Kodwa labo abakwemukelayo inhlanhla ngeyabo. Uthi lapha uShembe kulesihlabelelo uthi ngivukile ngivukile ngezwi lakho mina ebengifile nami njengoba ngikhuluma le ndaba njena ngake ngafa ngezwi likaNkulunkulu. Njengoba ngikhuluma le ndaba ngake ngafa. Uthi ke uShembe ngivumele inkosi ngibatshele abafile njengami. Nami njengoba ngivukile njena ngike ngafa kodwa ngitshela labo abafile njengami njengoba nami ngake ngafa. Abafile ngezwi lakho basinda ngani? Uthi ke uShembe ngivumele inkosi ngibatshele basinde ngezwi lakho. Abasinde ngezwi lakho. Ngenhlanhla engiphiweyo ngalowo musa wakho. Angibatshele labo abangayiphiwe. UShembe. Njengoba ngimi lapha njena ngime ngenhlanhla engayiphiwe ngoba nathi we cannot explain ukuthi why kwafika ingilosi yazohlala nathi. Ngoba ingilosi ayihlali nabantu. We can't explain. Ukuthi why wakhethwa thina ezulwini kodwa inhlanhla esayiphiwe. Uthi ke uShembe labo abangayiphiwe ngivumele ukuthi ngibatshele ngendaba yakho, ngibatshele ngezwi lakho ukuthi kumnandi kanjani, kubaleke kangakanani ukuhlala noNkulunkulu. Kumnandi kangakanani ukuhlala noNkulunkulu. Angazi ukuthi uNkulunkulu uzombeka isikhathi esingakanani la emhlabeni. Kodwa ngike ngasho ekseni ukuthi ningicelise uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akangenze ngihlale. Angisho ukuthi uma ngahlali ngiyamjezisa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wenza into oyithandayo. Kodwa ngiyacela ukuba ningicelise ngihlale ngoba nginovalo. uJesu wayevela ezulwini. Kodwa ngenkathi ehamba emhlabeni wahamba ivangeli lakhe lingakavuthwa. Wathi bayahamba abantu baqeda nje kalula. uShembe waba khona la emhlabeni. Kodwa waye engafundile futhi engaphili kulaba bantu. Naye uthema ehamba emhlabeni leli vangeli lasala ngegama. Kwasala igama nje ukuthi khona amaNazaretha. Kwasala ibandla elikhulu abantu. Kodwa izwi likaNkulunkulu alikho. Izwi likaNkulunkulu alikho. Manje nami nginovalo ukuthi uma ngihamba la emhlabeni lento eyayiphethe ubabamkhulu ingiphethe. Ukuthi uma ngihamba la emhlabeni leli bandla liyoqhubeka libe khona. Leli vangeli engilishumayela imini nobusuku liyoqhubeka libe khona. Nginovalo.
yikho ngithi ngiyacela ukuthi uNkulunkulu engasheshe ngithathe lento engiyiqalile of revitalizing ubuNazaretha enginikeze uNkulunkulu ithuba yokuthi le revitalization of uNazaretha continues for some time ize ivuthelwe abantu bonke. My concern is not about ibandla ukuthi how big ibandla is, but my concern is abantu abalelela lezi inkulumo engiyikhulumayo ziyangena enengqondweni zabo noma bengayiwa amaNazaretha okwamanje, but lento engiyikhulumayo bayayibona ukuthi into evele ezulwini, bayayibona yini. Now I am addressing bonke abantu nabalapha nabalalele emasithempelini ahlukene nabangakabayiwa amaNazaretha, because I've got a belief ukuthi nabangakabayiwa amaNazaretha bayogcina bengamaNazaretha. Amen. Ngakho-ke we need a strategy because we have got a vision. We need a strategy because we have got a vision. I have got a vision. Vision yami ngalobu uNazaretha ukuthi kugcine kufana nenkolo yama-Muslims. That is my vision. Ayikho enye inkolo engafisa ukuthi leli bandla lifane nayo kunenkolo yama-Muslims. Angiyazi inkolo yama-Muslims yonke, but uma ubuka izinto indlela sengihlalile nama-Muslims isikhathi esiningi, uma ubuka indlela izinto abazenza ngayo is far ahead enkolweni yobuKristu. I don't wish ukuthi kube khona into eniyenzayo and you copy ubuKristu ngoba ubuKristu abukho. Uma ngangayili Nazaretha ngangaba yi-Muslims, because ama-Muslims ayayilandela into eyashiwo umprofeti wawo uMuhammad, kodwa amaKristu akayilandeli into eyashiwo umprofeti wayo uJesu. Akayilandeli, azakhela nje yabo inkolo, ezakhela yabo inkolo, ezakhela yabo inkolo. Ngisho lokho ukuthi ubuKristu awukwazi ukuqhamuka. And therefore I want to say today ukuthi le nkolo ngifisa ukuthi uma kuba khona izinto ekufanele niyikopishe enkolweni yama-Muslims, hayi amaKristu. Into ebalulekile ukuthi ama-Muslims are able to combine inkolo ne-life which is holy. They are able to do it. That's why sometimes back ngikhulume ngendaba ukuthi ama-Muslims akwazi ukuthi bethi becebile, kodwa uma kushaya u-12 bevale idolo zabo behambe beyothandaza. That itself is very, very important. Angeke ukwazi ukuthi bonke abantu bekhona ngokwenhliziyo ngoba silapha njena sikholiwe, kodwa khona abanenhliziyo ezimbi, khona abafuna nokuthi sife, bakhona nama abanjani. Kodwa ngikhuluma nge-system of religion ukuthi you must maintain i-system yakho of religion. Hayi ukuthi umuntu weNazaretha azi kahle ukuthi ushembe ufundise ukuthi engakhonzwa amadlozi bese efundisa yena ukuthi akukhonzwa amadlozi. Ngoba ushintsha i-system yokukholwa kaNkulunkulu, ushintsha i-system yokukholwa kaShembe. You are looking down upon umprofeti wakho okunikeza inkolo yakho. I've got a dream. Wayesho njalo umnye umholi umcabantu wase-America ethi I've got a dream. And I also have got a dream. Ukuthi I believe ukuthi
in 2000 years to come leli bandla lobe sekhona. Amen. In 2000 years to come leli bandla lobe sekhona. Kodwa ubukhona baleli bandla kodependa ukuthi nina as a foundation yakho, as a foundation revitalization yokuNazaretha, i-foundation yeni is strong yini. For this church to be here in 2000 years to come, iyodependa ukuthi nina njengoba we are the founder of it. I-foundation yalo niyenze yabanjani. That's why ngithi kufanele ukuthi uma ngabe nibuka leli bandla yonke into nikopishe enkolweni yama Muslims. Njengoba bekhuluma umshumayeli ekseni ngamthuma. I think it was last year. Ngathi akahambe eye emakuma Muslims. Efike efunde izinto ongafanele ukuthi siyikopishe. If we happen to be a big church. Ukuthi indlu yesonto yakhona yenziwa kanjani nayo yonke into. Wabuya uLokhoza umshumayeli uThusi. EmaSulmaneni kunendawo lapho ufike kubekwe khona izicathulo. Angani noma lapha ingabekwa amaNazaretha ngeentshotshe. Kodwa kunendawo kubekwa khona izicathulo. Kunendawo yompompi lapho uthi mawusukhuphule khumule izicathulo ugeze inyawo. Kunendawo lapha ogeza inyawo ugeze izandla ufice amathawula wesule izandla. So when you enter the church service, you have been cleansed, even umzimba wakho. Hayi ukuthi you are only spiritually cleansed, kodwa ngisho umzimba wakho is cleansed. Izandla uma ungena esontweni uyazihlamba, uma ungena esontweni nenyawo zakho uyazigeza. And that is the kind of thing which you must practice. There's a kind of thing. Uma sibanemali sakha izindlu zamasonto, lezo zindlu zamasonto kufanele zifane nezindlu zama-Muslims. Ukuze sigcinele uNkulunkulu ubungcwele. Amen. Kufanele ukuthi ngesinye isikhathi uma kuthiwa ninemali nithenge imihlaba. Kule mihlaba nitshale ukudla kwenu okuhalal. Selingalibiza ke nina eleni igama, kodwa a halal food for amaNazaretha must exist. Amen. And love halal food kufanele ukuthi nijwayele ukuthenga amaplazi nilime. Nibe nama organic food or organic whatever you call it. Kodwa bonke ukudla enokudlayo akube organic. Amaslaha nizakhele amaslaha enu. Lapho ongoke ukuthi enyameni yodwa kungene umeso kade uhlinza ingulube. Kungene umeso obehlinzwa inkomo kulokhuzwe nidle inyama ebusiswe ngokobuNazaretha. Amen. Ebusiswe ngokobuNazaretha. But those things ufanele ukuthi ngizitshele nina. Ngizitshela abantu who appreciate le mfundiso nkolo esiphezu kwayo. Noma bengamaNazaretha noma bengakabayiwa amaNazaretha. Kodwa abantu who believe ukuthi lento esiyenzayo ivela kuNkulunkulu must practice it, must preach it. Lezi zinto engisikhulumayo ufanele phakathi wenu uma niba nemali nibe ne library
le library lena eyoba nezincwadi ezifundisa iAfrican history kuphela. Sifundisa iAfrican history, zifundisa iAfrican anthropology kuphela. Uma umuntu nje ufuna iAfrican history ekwazi ukuthi eyithole kule library. Ngoba abelungu bayibulele kakhulu inkolo yethu. Bayibulala kakhulu ihistory yethu. So we need to have a library lapho ezothatha khona ama-African books which akhuluma nge-Africa, sibe ne-library yawo. We need to have ama-bursaries, abantwana abazothi mabe ema-university benze izifundo ze-history yase-Africa, benze ama-doctorate ngomlando we-Africa. Because uma ngaphandle kokwenza lokho ngeke niyithole lento enikuyona ukuthi isukaphi. We have to understand ukuthi lento isuka ku-Adam and must be able to trace it in such a way that bonke abantu bonke amaNazaretha azalwa kwisizulukwane esizayo understand leyo nto ukuthi lento ehleli kuyo isuka ku-Adam. Kubhalwe izincwadi, kuqoqwe izincwadi, yonke lama YouTube akhuluma ngamaHebheru niwaqoqe niwenze ebe into eyodwa, engagcini nje kube YouTube, kodwa nibabone nibhale phansi bese nikuhlaziya. Washo njalo uBabilanga wathi ubabamkhulu akazange wayiqeda lento ngoba wayengenaso isikhathi. Wathi kovela ke abantwana abayiqeda. Sengiyangichazela ukuthi lento lena mina sengikhulile, kodwa ubaba omkhulu wayesho thina. Kodwa sengikhulile mina sengishiya kunina kwabantwana abakhula ukuthi lento lena ufanele kuphele 2000 years ivuthwe kakhulu, but iyovuthiswa ngokuthi ibe ne foundation ecorrect. Amen. Iyovuthiswa ukuthi ibe ne foundation ecorrect. Uma zonke lezi zintshumayelo zami engishumayelayo nozihlela, either angazi ukuthi ngaleso sikhathi kobe kusafunda incwadi ngoba kuzohamba isikhathi ziphele incwadi. Ngiyakwazi lokho. Zizophela incwadi. Namanje ngisho amaBhayibheli manje sekunamaBhayibheli lapho ovele khona ulalele kukhulunywa zizophela incwadi. Kodwa yonke lezi zinto ngiyikhulumela ukuthi noma sengahambe emhlabeni bekwazi kube khona abantwana abanomoya kaShembe aboyilandela lento bethi hayi umelusi wakhuluma lokhu nalokhu. Let us follow this. Umalume wakho umelusi wakho ingilosi yakhuluma lokhu nalokhu ngesimlandele lokho. Hayi ukuthi ngikhulumela into yamanje, ngikhulumela isizukulwane esizayo. Amen. Ukuthi sihambe kanjani ngendaba kaNkulunkulu. Kubalekile ukuthi nihambe nibe nama foundations specifically for ukudevelopa ubuNazaretha. Nibe nama foundation specifically ukudevelopa iAfricanism, which is purely godly, which is purely heavenly. Hayi ilokhuza iAfricanism yamadlozi. Senze iAfricanism esilanda kuwo okhokho bethu ababekhonza uNkulunkulu. Sibe ne clear understanding ithi khulu ingane ibe iyazi ukuthi uMose ukhokho wami, uAbraham ukhokho wami, uJesu ukhokho wami, uShembe ukhokho wami. Lezi zinto nizifunde. Zifundwe ezikoleni. I've got a dream ukuthi ngelinye ilanga kuyoba khona izikole
zamaNazaretha ezosuka ku first year zibe fike ema secondary school. Tishisana. Ezosuka kwa first year zifike e secondary school. Lapho okobe kufundwa khona ngobuNazaretha. Ama-Muslims anazo iy'nkole njalo. Pho uma ama-Muslims ekwazi ukuba ney'nkole ey'njalo, thina singebe ney'nkolo ey'njalo kanjani? You must know ukuthi ayikho into ezenzekalayo. Ayikho into kuyo yonke into kufanele kube khona umuntu oyedwa oyinikelayo ukuthi eyenze into. Kodwa after years kube sengathi ayizange yaqhamuka nomuntu oyedwa. Yonke into injalo. And you must not ufanele ukuthi wena uzenyeze ngalokho ukuthi hayi mina ngeke ngizenze. Mina endabeni kaNkulunkulu angizenyezi. Ngoba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ulethe izingilosi ukuba zingibheke, waletha ingilosi ukuba ngihlale nawo, because he has got confidence in me. Amen. And I must also have got confidence in God. Ukuthi uNkulunkulu une confidence kimi. Ubengeke elethe ingilosi zohlala nami ukuba ubengakholelwa ukuthi ngami I will change the world. He did that because God believes ukuthi ngiyokwazi ukuthi ngiyenze lento ongithumeyo ukuthi ngiyenze. And I must do it. But doing it bese kuphela lapha kusizi, because this thing is not mine. Njengoba ngisho nje ngithi ngiyabelieve ukuthi in 2000 years to come lento iyobe ikhona igcwele umhlaba wonke. Kodwa ubukhona bayo will depend ukuthi nina ni as a foundation yakho niyenza kanjani. Niyazazi izinto ezingama key ekwenzeni leli bandla leli libe ngenye into. Because ibandla lamaNazaretha likhulu, but has got no lokuza anayi leadership. Ibandla lamaNazaretha anayi leadership. Kodwa likhulu kodwa anayi leadership. So uma ngabe bafana nje neinkomo ezihlabe edlelweni engaziona ukuthi izolanda ubani. Just imagine what happened at Harrismith. Can you imagine what happened at Harrismith? Leyanto leyana bekufanele kube yinto enkulu okukhulunywa ngayo namhlanje. Kodwa manje sekukhulunywa ngehlazo layo. Esikhundleni sokuba kukhulunywe ngobungcwele bakho, kukhulunywa ngehlazo ukuthi how on earth can you just take igidi zabantu uzise edrobheni lapho enganawo khona ngisho ama-toilet engazi nokuthi beziyaphi. That is the problem we are facing. So as amaNazaretha, potentially ibandla lamaNazaretha likhulu kabi kodwa has got no leadership. Ngakho ngoba lingenayo leadership liyafana nje neinkomo ezihleli elukuza, liyafana nje ingcono nenyamazane ngoba ziyagadwa. Into ongayazi nje ukuthi into ongayithini. But laba bantu abangamaNazaretha abasadidekile kuyohamba kuhambe bebone, by the time bebona angeke ngibe ngoba ngingasekho mhlawumbe la emhlabeni. Kodwa leli vangeli liyosala. Amen. Liyosala leli vangeli. Noma mina ngingasekho emhlabeni, njengoba ngisho ukuthi angisebenzeli mina, ngithunywe uNkulunkulu. Kusasa ngizohamba. Kodwa ngicela ukuthi uNkulunkulu angigcine, ngiwusebenze lo msebenzi wakho, ngize ngubone ukuthi uvuthiwe. Amen. Ngize ngubone ukuthi uvuthiwe. Ngoba angifuni ngihleli nengilosi sitshela yonke into ukuthi ayikho into ebuhlungu njengokuthi ufe uthi mawusulapha na ephezulu ubone izinto zonakala ungasakwazi ukuyilungisa. Kusho ingilosi esitshela ngamakhosi
ukuthi amakhosi abasey'inkingeni evele amakhosi ehambe emhlabeni mase ehambe emhlabeni kuvele kwenzeke yonke into bebengayiqondile kodwa basakwazi ukuthi no lokho akwenzeke kanjena lokho akwenzeke kanjena. Nobaba mkhulu njengoba yonke lento yenzeke ebandleni lamaNazaretha abazi amaNazaretha ukuthi imhlukumeza kanjani. Nobaba ilanga abazi ukuthi lento eyenzeka ebandleni lamaNazaretha imhlukumeza kanjani. Nobaba inyanga yezulu akazi amaNazaretha ukuthi lento eyenzeke ebandleni lamaNazaretha ibahlukumeza kanjani. Bahlukumezekile kakhulu. Njengoba ngisho ngithi angisiyena umprofeti kodwa uNkulunkulu uyilethile ingilosi kithi njengoba uNkulunkulu ingilosi akayilethi kuba profeti kuphela. Noma Noah wayengalutho kodwa ingilosi yafika yahlala naye. Yafika yamtshela ukuthi ngithunywe ukuthi uzale umntwana uzozala umntwana njena siphathe kanje kanje. Baze bayiphekela. So it's not something strange ngokukholwa ukuthi ingilosi ifike ihlale nawe ungaboni ukuthi ingilosi. Indaba yengilosi ifika kimi ngo-2010 October nokwaku August. Ayisuke engqondweni yami. Lapha ingilosi yathi khona yafika kube umuntu ngangithi yayicweba inyembezi. Kodwa ithi ngithunywa amakhosi amathathu. Akhathazekile. Athi leli ibandla lizongena ehlazweni. Kodwa athasethembe wena ukuthi uzokwazi leli ibandla ulikhiphe ehlazweni. Yayisithi ingilosi nami mfowethu sekethembe ungamdumazi. So njengoba ngayilapha njena ngethenjiwe ezulwini. Ukuthi leli bandla uma ngiselapha emhlabeni ngokwenyama ngilibheke noma ngabe lingithuka noma lenze njani kodwa mina ngitsheliwe ezulwini ukuthi kangilibheke. Amen. Noma amaNazaretha engangemukeli noma engangithuka enjenzani kodwa mina ngibheke phezulu ukuthi ubaba mkhulu ungithumile ukuthi lo msebenzi wakhe angwenza ungafi. Ubaba ilanga ungithumile ukuthi lo msebenzi wakhe ngwenza ungafi. Ubaba inyanga yezulu ungithumile ukuthi lo msebenzi wakhe ungafi. Mina manje ngithuma nina ukuthi lo msebenzi kaShembe ningawubulali. And I'm giving you a strategy. Ngoba nina nisebancane. Mina ngazi ukuthi uNkulunkulu noma ngabe bekuthiwa unginikeza insuku ezinde kodwa kukhona isikhathi lapha engabe ngasakwazi ukusebenza umsebenzi kaNkulunkulu njengoba ngisebenza njengamanje. Ngoba noma ungafile kodwa uyaguga uphela amandla. Hayibo. Kophela lokho. Ngisho ukuthi ke nina lo msebenzi oShembe abawushiya kimi mina senginikeza istrategy nginikeza ivision yokuthi le group ekhona ayikwakhe lokuNazaretha okokuqala kwakheni ngokholwa niyesabe into uNkulunkulu othena ningayenzi. Amen. Okwesibili niyakhe ngentuthuko eyokukholwa nikwazi ukuthi noma nisebenza nisebenzele kuNazaretha umuntu nomuntu ewukhokhe u10% weholo lakhe ukuthuthukisa lobu kuNazaretha. Amen. Khona bangakunaki lokho kodwa kuzobahlupha emva kwesikhathi. Khona abakwenzayo bakhona abantu lapha abakwenzayo kodwa khona banganandaba. Kodwa ngesemva kwesikhathi kuzohlupha. Ngoba uma ukhipha u10% ukuthi kuthuthukele libandla u10% washo uNkulunkulu
bengitshelwa umfundisi uMpanza bethi ukuchaza iJuda lamaJuda amhlophe athi ingane yeJuda ifike inikezwe u100 rand incane inezo 100 rand bese kuthiwa kulo 100 rand khipha u10 rand akuwona wakho 10 rand kulo 100 rand bese angazi okunye kuphi izikwenethu ama-emergency khishwe futhi imali yama-emergency incane bese enye ibeka ukuthi i-safe igcina ihleli namalini no7 rand igcina ihleli isele no70 rand bese kuthiwa ke lo 70 rand ke iwona ongenza noma yini othanda ukuyenza ngawo kodwa lo 30 rand u10 rand akusiwona wakho itshela ukuthi lo 10 rand lo 100 rand ngokaNkulunkulu lo 10 rand ngowe emergency lo 10 rand uyawusave lo 70 rand ke usungabona ukuthi ngawo uthengani ngayithanda lo mfundisi ukuthi kube sonke senza njalo noma kuyiphi imali ku100 rand awunawo 100 rand ulokhuza u10 rand ku100 rand ngokaNkulunkulu amaJuda njengoba kuthiwa acebile njena asebenza kanjani ngoba amaJuda akawona amaHebheru kodwa ayithatha inkolo yamaHebheru ayese uNkulunkulu ewabusisa ngoba ayikho into ebaleke uNkulunkulu njengokugcina umthetho wakhe amen manje kuthiwa hayi lamaJuda acebile kanjani acebile amaJuda kodwa acetshiswe ukuthi athatha inkolo yamaHebheru athatha uNkulunkulu wamaHebheru amenza abangwakhe washo njalo babila angisazi ukuthi intombazana wathi yathatha yathi abengathandi yena umyeni wakho wedwa kodwa bengithanda inkolo yakhe so amaJuda amhlophe athatha inkolo yethu ayisebenzisa uNkulunkulu wawabusisa kukhona izinto ezinkulu kabe ngase ngitshele ngazo ngendaba yenkolo yamaJuda manje ukuthi yini enza ukuthi becebe kangaka they follow inkolo yamaHebheru kodwa le nkolo yamaHebheru inkolo yethu akuyona inkolo yabo bona bathatha inkolo yethu kune possibility ukuthi njengoba njena uShembe wafikela kumaZulu kugcina amaZulu ehlupheka ezinye izizwe zibusa ngoba leli ivangeli engilikhulumayo ezinye izizwe zizol understand bese ibona ukuthi nanku umcebo lapho khona nanku umcebo lapho khona manje asingathi sesinesinkwa bese sisiyeka lesi sinkwa yabo uNkulunkulu wafikela kumaHebheru wawatshela njengoba kade ngifunda wathi ningabakhonza abanye uNkulunkulu ningabakhoza abanye ningakwenzi lokhu nalokhu uma ningakwenzi lokhu nalokhu ngoninikeza lokhu nalokhu ngonilwela ngisho izimpi kwasho nje uNkulunkulu uma ungafunda uDuteronomy 28 uhambe yonke uNkulunkulu ushilo ukuthi yonke into oyosenzela yona uma ngabe simkhonza yini futhi hayi ukuthi wayekhuluma nje into theory wayevele sesenzelile njoba ngeke ngihlale ngisho ukuthi uNkulunkulu wahlala nokhokho bethu iminyakeni ewu40 ukudla kuqhamuka ezulwini 40 years ukudla kuqhamuka ezulwini 40 years behamba ebusuku umlilo ukubakhanyisela uqhamuka ezulwini
40 years behamba emini besithekile ilanga uqhamuke ifu libasithe bengashiswa ilanga for 40 years behamba beze beganana endleleni bezale kube yonke into akhona oyedwa umuntu owafa ngoba babehamba noNkulunkulu. Ngisho ilokhuza izizwe ezazilwa nabo babeyinqoba ngoba babehamba noNkulunkulu. Manje uNkulunkulu ukithi ubuyile kithi. Amen. Kodwa uma nina nicabanga ukuthi hayi ukuhlakanipha nje kukaMpanza what not umkhokheli woe unto you. What? Mina mangihamba lapha emhlabeni ngezulwini. Amen. I've got no doubt about it. Ngezulwini mina. So ngoba lento engikhuluma ngayo akusiyona yami nginandaba nayo akusiyona yami. Kodwa ngesaba uNkulunkulu ongithumile ukuthi yes. And kuze kube manje bengakamphuphi. Angazi noma emva kwesikhathi ngamphoqa kodwa okukamanje nje bengakamphuphi uNkulunkulu. Yonke into othena ngiyenze ngiyayenza. Ngakho ke anginalo uvalo lokuthi uma ngifa ngizoshona. Nginovalo lokuthi uma ngifa nina nizosala nenzeni. Nanti uvalo nginalo. Ngicela uNkulunkulu ukuthi mase ngifile ngenze ngibe ingilosi enolaka. Ngiyacela lokuthi mase ngifile uNkulunkulu engenze ngibe nengilosi ngoba ingilosi ngibe ingilosi enolaka. Uma umuntu lapha noma ngabe uvukela leli banda afe. Ngoba lento lena sisebenzele kanzima sithukiwe senziwa yonke into silwela uNkulunkulu ukuthi ekhonzwe ngendlela eyiyo. Ekhonzwe ngendlela eyiyo. Kodwa abantu abafuni abantu. Manje ke uma sibe nethuba lokuthi kube khona okuncane esikwenzayo angathi mase sihambile emhlabeni bese kusala abantu beyibhidliza ngoba lento lena angifuni ukuthi ibhidlike. Amen. Noma sengihambile emhlabeni angifuni ukuthi ibhidlike. Ngiyohlangana nobaba mkhulu no bonke ngikhulume ngithi cha lento lena ingihlukumezile kakhulu ngisemhlabeni. Ngakho ke akufanele ukuthi kuqhamuke umuntu kuleli bandla ebhidlize noma ngayiphi indlela. Ayingabhidlizwa lento ngoba inzima kabi lento. Kungesuke ingilosi ezulwini zizohlala nathi zizolungisa lento sithi mase sihambile emhlabeni bese kuqhamuka abantu abadakiwe nje becabanga ukuthi lento ngokudala. Futhi lento lena ayingadive it must not deviate from what it is. Ngoba silwele lento. Sihluphekele lento. Sithukwe ibo bonke abantu sathuka amaNazaretha sathuka ngamaKristu sathuka abantu bomdabu yonke inhlobo yenhlamba ize kithi ngoba simele lento kaNkulunkulu. Ngakho ke asingathi mase sihambe emhlabeni bese sisala ifa. Njengoba ngilapha angilweli ukuthi leli bandla libe likhulu ngikhona. Kodwa uma leli bandla kuphele 2000 years lisalokhu lime endaweni kaNkulunkulu njengama Muslims then ngiyothi uNkulunkulu ngibusisile. Amen. Because I'll be proud of it ngisho ngesezulwini. I'll be proud of it. Ngoba ngiyazi ukuthi ngiyahamba kodwa futhi anginovalo lokuhamba. Mase ngihamba uyofika nje baba mkhulu engilande. Nami ngizulu ngiyohlala ezulwini ngibuse. Kodwa ngeke ngibuse uma leli bandla sala lifa. Ngoba ngiyazi njengamanje ukuthi ubaba mkhulu lapho khona akabusi. Ngengixoxela indaba yakhe yenzeke. Kwaku 1973 ngangiqeda umatric. Ngiyakhumbula ngangise eNdulinde. Ngathi ngilele. Kwafika umuntu. Wafika wathi woza ngizokutshengisa ubaba omkhulu. Ngase ngiyamlandela nomuntu. Wangena nami ehlathini. Ngaze ngafika lapho ubaba omkhulu ekhona.
ngafica indoda ihleli endaweni ingakamile ingenjani ihleli kule ndawo yonke ikakwe ezilwane ezibolile ezinukayo. Wayesethi lo muntu nangu ubaba mkhulu. Ngathi mina no. Akwazi ubaba mkhulu. Ubaba mkhulu kwakumuntu ongcwele. So uthi ubaba mkhulu kanjani? Wathi hayi uye. Wathi njengoba uyibona zonke lezi zilwane ezimkakile ezinukayo izono zenu. Washo kanje lo muntu. Wathi zonke inuka le ndawo kunezilwane ezibolile enjani lo muntu ehleli phakathi kwayo engakamile ehluphekile. Wathi zonke lezi zilwane ozizwayo zinuka ezimkakile zizono zenu. Zonke yonke lemkhubeni yenzayo ibuya izohlala kanje kuyena. Wathi njengoba umbona njena ubaba mkhulu ngizokutshela ukuthi ubaba mkhulu usosizini olunjani ngani. It was 1973 ngiphume esikoleni. Ngangiphume esikoleni ngo-1973. Ngaboniswa lesi sibona ngavuka ngakhala ngaba into esimanga ngathi uNkulunkulu uqondile. Ngangisemncane ngo-1973 ngangiqeda umatric ngawuqeda ngo-1970 ngiphuma nje elokhuzini ngiqeda nje umatric ngatshengiswa lesi sibonakaliso. Wangithatha umuntu wangena nami ehlathini wathi uzobona ubaba mkhulu. Ngaya mina ehlathini ngijabula ngithi ngizobona ubaba mkhulu umprofeti. Ngafika umprofeti uhleli endaweni engcole ngendlela esimangaliso ugcwele zonke izilwane zifile ziyanuka. Ngathi mina kanjani ubaba mkhulu wahambe ubaba mkhulu ungcwele wathi hayi uye. Wathi izono zini? Ngathi nawo abantu bathi uJesu wafela izono nangu umuntu wafela izono. Nangu umuntu wafela izono. Ngoba zonke izono esizenzayo zifika kuye sezinje. So ubaba mkhulu akahleli kahle ngenxa yethu. Kahleli. Nami nginovalo ukuthi uma ngabe ngihamba lento ifa ngizohlala kanjani kahle esonini. Ngoba angifani nani ngesithuko sikaNkulunkulu. Njengoba ngesithunywa sikaNkulunkulu nje noma sengifile ngizolokhu ngithunyiwe. Ukuthi lo msebenzi kaNkulunkulu ulunge. Manje nake ngiyancenga. Ukukholwa kwethu kulo buNazaretha
ngiyakuphakamela ukuthi lokhu ukukhuluma engikukhuluma ningakuthathi kaloko hayi ukuthi ukushumayela ukukhuluma umyalezo iwill is prophet lokhu ukukhuluma is a prophecy nikubhale phansi kuhlale enhlizweni zenu ukuthi lokhu ukukholwa lokuMnazaretha akukhona kwami lokhu ukukholwa uMnazaretha akukhona ubeni lokhu uMnazaretha ngokaNkulunkulu njengoba silapha njena kuthunyelwe ingilosi ezulwini 7 angels are here with us bazoselekelela ukuthi lokhu uMnazaretha kungaphinde kuwe zithunyelwe lokho lezi ingilosi ukuthi lokhu uMnazaretha kuqine kungaphinde kuwe ngakho ke nina enibe nenhlanhla ube nibe phakathi kwawo you must understand the foundation yakho ukuthi what is expected of you here on earth ukuze lokhu uMnazaretha kuqine you expected ukuthi ngelinye ilanga nibe nelokhuza nama-bursaries azofundisa izingane ezoqinisa uMnazaretha Amen. ngelinye ilanga nibe nelokhuza nibe nama-foundations azokwakha izikole ezoqinisa uMnazaretha ngoba uma nakhe izikole zoMnazaretha uMnazaretha ngeke kuphele uma nakha ama-bursaries elokhuza ey'ngane ezobe zifunda ngoMnazaretha izingane ezobe zibhala ama-thesis zibe ngodokotela ngoMnazaretha lo uMnazaretha ngeke kuphele ngaqala eminyakeni eminingi ngangisemncane ngaqala inabatshu ngakhuluma kanje ngathi I've got a dream ukuthi njengoba nikhona nje ngiqala ngani ngoba khona isikhathi lapha okuzoba nelokhuza khona nezikole zamaNazaretha kodwa kwathi ngakapheli ngisho iminyaka emihlanu ngase ngisitha senabathu ngaphuma yaphela ayikho manje but I dreamed about it ukuthi unabathu ayibe ukuqala koMnazaretha okuphila but people refused bona laba engangihleli nabo they refused ngakugcina sengisitha sabo baqala manje abantu beza kimi bathi Mpanza ikhona iyona nto iqondile lenenzeka la kwinabathu ngathi cha I addressed abantwana bamaNazaretha ukuthi ngiqondeni and I practiced it. Ngangihamba nezingane ngiyathola bona laba abantu engihamba nabo sebemnezingane emakhoneni. Bona laba leadership yami ngiyabathola sebemnezingane emakhoneni. Manje how? What are you doing? Ngiphenduke isitha. Ngihamba ngakubaba inyanga yezo ngaba inyanga uthini ngathi mina lo I quit. And I quitted. Ngathi angikwazi ukuba ngihambe na lento lena angikwazi ukuthi ife inegama lami. Baba mina that is not what I wanted. Mina ngangiqonda ukukhulisa uNazaretha ngenabathu. Namanje na ke njengalapha I am giving you nginikezwe nina ukuthi ngani ngakho uNazaretha. Ngakho ke ningangihluphi. Kulungile ngihlushwa abantu bangaphandle ngihlushwa amaKristu ngihlushwa amaNazaretha kodwa nina ningangihluphi. Ngoba nginikezwe nini ukuthi ngani ngakho uNazaretha. Inkosi busise izwi lakho. Amen. Inkosi busophamela. Amen.